Lo mnyama ondlela simhlophe ibhengelelwe Indlondlo eshaya imfengwane. Namhlanje ngithanga nginibingelele sibuke enye itopic esingakaze singayibuka ya itopic yabaphrofethi. Khona enye ividiyo engake ngayenza ngachaza ngathi umoya weprofesi awusiwo umoya oyingcwele, umoya nje ohlukile. Isikhathi esiningi abantu abasuke beprofetha basuke bengaprofethi ngawo umoya oyingcwele. Sizokuchaza-ke lokho ukuthi kwenzeka kanjani, nanokuthi umoya lo esiwubiza ngokuthi umoya weprofesi usebenza kanjani. Ake siqale isikumuntu xoliseke ngomoya. Phela amavidiyo ngiwenzela endaweni ephandle, wenzele endlini. Zingane zakwethu, uma sizobuka iBhayibheli malikhuluma ngabaphrofethi, bonke abaphrofethi baseBhayibhelini bebekhuluma kakhulu beprofetha on a national scale, ukuthi babuke izinto ezithinta isizwe bese beyisubmitha kubaphathi bezwe noma bayisubmithe kuNkulunkulu. Kwaze kuba kufika uJesu. Emva kaJesu akuphindanga kwaba khona omunye umuntu obe esebizwa ngomprofethi. Kwinkolo yobuNazaretha umprofethi obekhona kube umqalo wendlela kuphela, akuphindanga kwakhona umuntu nasethempelini labo abambiza ngomprofethi. Ngokunjalo nakwinkolo yamaSulumane okuyi-Islam, umprofethi wokugcina kube uMuhammad, akuphindanga kwaba khona omunye umuntu abambiza ngomprofethi. Esesingakusho-ke singataguli sithi abasekho abaphrofethi. Uma bekhona abaphrofethi kufanele basitshele phela ukuthi kuza i-coronavirus. Futhi akakabi-ke late. Ozizwayo ukuthi ungumprofethi akasitshele ukuthi izophela kanjani. Mase sazi izophela kanjani-ke sesitshele umprofethi besazi ngempela bakhona abaphrofethi. Abasekho ingane zakwethu abaphrofethi baphelile, kwaqedwa ngabaphrofethi. Sengaba khona abantu mhlawumbe bangaba neziphiwo thizeni kodwa hhayi ukuba umprofethi. Zingane zakwethu uma sizobuka abaphrofethi bamanje baqubuka nxa zonke. Khona sekwande enye into ekhona yabaphrofethi abantu abayibizwa ngabaphrofethi bebe besindisiwe. Kodwa uma usuthi uyabukisisa into abayenzayo ngekubuka kwethu singasho sithi cha, laba bantu abaphrofethi kodwa bayabhula. Ngenxa yokuthi igama elithi ukubhula alizwakali kahle, kakhulukazi kwabasindisiwe liyalumela. Babe bengasalisebenzisi lelo gama, bayibize ngabaphrofethi. Uma sibuka-ke iBhayibheli liyakuhlukanisa ukuthi umuntu owumprofethi singambamba kanjani nongena umprofethi, asizukungena-ke lapho. Kepha-ke sibuke indlela yokusebenza komprofethi noma ukusebenza komuntu othunywe uNkulunkulu. Laphaya kuMateyu 10 uvesi 8 kuya ku-10, uJesu uthuma abapostoli bakhe, uthi niyovusa abafileyo, nithandazele abagulayo, nihlambulule abanochoko. Bese bakhona into ayishoyo athi namukeliswe ngesihle, yiphani ngesihle. Bese kuqhubeka-ke athi ningaphathi lutho ngoba isisebenzi siyifanele inkokhelo yaso. Okusho ukuthi uyonikezwa lokho okufanele ukukhokhelwe. Awukwazi ukuzinqumela kodwa unqunyelwa abantu abazobona i-value kulento oyenza bese bekunikeza ngokwevelu. Bese siqhubeka-ke sesiyakubuka lokho ukuthi uJesu ukhulume kanjalo. Uma uPawulu eshumayela laphaya kwizenzo 16 kuvesi 16 kuya ku-19, uyasho ukuthi wathi uma eshumayela ndawana thizeni kwaqhamuka intombazane eyinomoya wokubhula, a divination spirit, umoya wokubhula. Le ntombazane uma ikhuluma yayilokhu imemeza ithi laba bantu bashumayela le ndaba ikaNkulunkulu bazweni. Akukho lutho olwalurongo lwalushiwo le ntombazane, yayisho iqiniso njengoba linjalo. Kepha yayiba nalokho kuba disruptive kuPawulu. Kwaze kwafika isikhathi la uPawulu khona acasuka, wabe esetshela lo moya oyiphethe wathi ngiyakuyala ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba uphume kuyo. Wase uphuma lo moya. Kuthiwa le ntombazane yayisiyenzela abanini bayo inzuzo enkulu ngokubhula, okusho ukuthi ukubhula kwayo kwakukhokha impela. So siyabona ukuthi la kunomoya wokubhula okhokhelwayo ngokubhula.
ebese kuba nomoya omukelwa ngesihle bese kuthiwa nawe phana ngesihle. Umahluko-ke lowo. Ey'khathini zanamhlanje izingane zakwethu kuye kwavela into ekade ingekho, ukuvela kwabaprofethi abanye abasindisiwe. Thina sikhule sazi ukuthi amanzi athandazelwe yichibi, sikubiza kanjalo. Angazi kwezinye izilimi bekubiza kanjani. Namhlanje amanzi athandazelwa sebizwa nge-holy water, i-anointed water, i-faith water, whatsoever water you can think of. Bakubize ngegama lesingisi ngoba bazi ukuthi mabethe yichibi ngeke sikwamukele. Kwaqhubeka kwaba neyiwasho ebesazi kuhlanganiswe imithi ethile noma izinto ezithile zemvelo ukuze kwakheke isiwasho. Bakushintsha laba abaprofethi bokufika abafika manje. Bathi ama-products basebenzisa igama lithi product. Kwaqhamuka amagama anointing oil nayo yonke lento, izinto esikade singenazo. Bakusebenzisa basebethi-ke akusetshenziswe umuntu. Base beqhamuka nendlela entsha ukuthi ichibi thina besithi kudala masilufuna kwamthandazo, fuka ukha amanzi emfuleni ngoba ompompi bebengekho, uye kulowo mthandazo akubusisele ichibi, afake nezinto ikametshisi phakathi, kuya ngokuthi ubenza kanjani. Hhayi, namhlanje sebethatha ichibi leli balithandazele, baliphakeje kahle ngey'gubhu ey'nesithombe noma ey'ne-emblem noma ey'negama lalo muntu oseyibiza ngomprofethi. Bese yibiza ngomprofethi, omunye ayibize nge-apostle, kanjalo kuyashiyana. Bakhethela amagama esingisi. Problem-ke efika ibe nkulu ukuthi abaprofethi laba mabeprofetha sebeyakuhlolela, kodwa mabekuhlolela kuba ne-fee ye-consultation. Uzwe kuthiwa uprofethi so and so uzobe khona empangeni, uprofethi so and so uzobe khona eStenga, beme-advertise kwi-media. Besho bethi uma ngabe unenkinga ungeza enkonzweni ezobe isendaweni ethile, kodwa uma ufuna i-1-on-1 noprofethi uzokhipha u-1000 ukuze akuxazulule iy'nkinga zakho. Akuseyiso-ke ngane zakwethu isihle leso, akasaphi ngesihle, uyachaja, uchaja 1000 or more, omunye achaje 5000 nge-1-on-1 ngoba vele unezinkinga ezixakile, uzowukhipha lo 5000 awushajile. Uma sewubhekisisa laba abantu bafike besontise ngendlela oyaziyo ebekwaziwa ukuthi yokukhonza yebandla, babesebenzisa kakhulu iy'ndlela zabasindisiwe. Ebese beyaqala-ke sebeyahlola esontweni, abase ukubiza ngokuhlola kodwa bazokubiza ngeprofesi. Uma sebekuhlola uzokutshela umprofethi athi wena mama umoya engcwele uthi angikuthandazise. Wena mama kunomuntu thizeni ngonyaka othile owathwebula isithunzi sakho, wasisebenzisa kanje, izinto zakho zaqala ukubonakala ngonyaka othile. Usuyavuma nawe uthi ngempela kunjalo. Uma uvuma-ke usuhlolwe lo moya ongawazi, akuhloleleke lo muntu, akutshela ukuthi uzokukhulekisa, adlulele komunye naye amhlolele. Nigcina nihlolelwe nibaningi bese kuthiwa phakamisani izandla khona into ezokwenzeka ey'mpilweni zenu. Ngesho elikhulu ingane zakwethu, laba profethi bafike bethi banidilivile ezinkingeni zenu, kepha izinkinga azipheli ngoba umoya wokubhula awudilivi. Barelocate iy'nkinga kuphela, kuzoshintsha lezi y'nkinga kade ziwunazo ukuqhamuka ezinye iy'nkinga. Usuyinto-ke manje yokuhlala uhubhana nalo profethi. Omunye ngeke ngezwa ethi usedayisela abantu itshe ahamba olilanda somewhere, ngabe uyalithandazela noma ulenzani angazi. Akukho la eBhayibhelini bekuthiwa khona abantu abaconsultelwe benzelwe ama-product ngamatshe nayo yonke lento. So ukwenza kwanamhlanje, izingane zakwethu namhlanje isikhathi sinzima, kulanjiwe. Abantu bayakwazi ukunihlolela bathi bayibize ngokuthi abaprofethi. Sibe sibona kahle ukuthi cha lo muntu lo akuseyiwe umprofethi, sangoma esigqoka isudi nothayi, sibe sihle, singaligqoki ibomvu, singayifaki idlubhaze ey'nkukhu ekhanda ney'nyongo, kepha umuntu akubhulele. I-prophecy is forward looking, libeka kanjalo iBhayibheli, kusuke kuprofethwa into esazokwenzeka. Kepha lokho ukuthi utshelwe ukuthi izinkinga zakho zaqalaphi, uma ufuna ukwazi kahle shona esangomeni, shona kumthandazi, bazokwenzela lonto ukwazi ukuthi iy'nkinga zakho zaqalaphi. Futhi nakhona bazokwenzela ngemali encane kabi, hhayi labo 5000 enibakhipha nibapha amadoda eningawazi aseyibiza ngabaprofethi arobha abantu. Uma usubuka kahle this is daytime robbery ngoba uyaconsulta, athi akwenzela isiwasho futhi obungasenze lo mthandazi.
uthola isiwasho besingakuhlaba u300, kepha uzothi mawusubuka i-consultation ye-1 on 1 nayo yonke lento uyakukhulekisa nakho konke ukuhlabe u5000. Ekugcineni uyabuka ukuthi ukuba ubuye kumthandazo wangakini bungeke uzufike ngisho kulo 5000, ubengajika kutshele futhi izindaba ezifanayo. Zingane zakwethu besibuke isho abaphrofethi asebesindisiwe, abantu bengafuni ukuveza ukuthi cha sebesebenza ngomunye umoya, ngoba umoya we-divination awuyiphikisi into eshiwo uNkulunkulu, uyayivuma, kepha kusuke kungeyiwo umoya ovela kuNkulunkulu. Ngakho ingane zakuthi asikwazeni ukuhlukanisa omoya, asibeke sishiye kanjalo. Indlondlo shaya imfengwane le, ugamfo njengenkentshane. Besibuka abaphrofethi besikhathi namhlanje, kakhulukazi laba abasindisiwe. I'm sorry uma kukhona ofendekile, kodwa khona kuyiqiniso kanjalo. Sibonge.